César.
Bafowethu senilila kakhulu lapho kodwa phambili senilila kakhulu la isenta senilila kakhulu kalapha bafowethu siyedele njengamanje kushela njengamanje amajuba entanta phansi kwaqimba awubuke la buka into enziwa la hayi ngiyakutshela mntanami Sokwenzeka manje ngiyakutshela sithathana we kiss before hawu atuse man atuse mntanami
isandla loluntu. Yebo, uhamba nensizwa la umshile ebele yagila imanga yathi nje hey angikwazi ukuwela mina kunento nje ezongileka eThekwini angizogqugquzela ngikhuthaze more nganayo imali isamba semali engako bafowethu into abayenzayo bayeza njengamanje naba yabaqhamuka bavulele lapho kunembobo lapho ekuthiwa yokhuluma sekulesikhathi bazothuleka imiphumela bese siyaqhubeka nengoma ngokukhulu nje ukushesha. Eyi soke sizwe nkosipela soke sizwe indaba ezimnandi ngendlela eyisimanga insizwa umshile kanye nesikhakhana sokulana ngaphambili bambone kahle nemishini leyatingazi kulisibone kahle imbone kahle lapha police. I-competition yethu-ke i-competition yaseNkandla naseMatalatheni ebisponsorishwa inangumfowethu uThuli isamba naye ka-50,000 ngokubambisana kwamabhoso aseMatalatheni nawaseNkandla bathe ngoba lento ye-competition igcina iba nombala hayi bacela ukuthi noma ngabe bekuthiwa kuwine amahlabathi noma ngabe kuwine inkandla kodwa le mali bacela ukuthi bayihlukanise phakathi 25,000 uye enkandla 25,000 uye emahlabathini ngokubambisana kwamabhoso aseNkandla nawaseMatalatheni. Lokho nje kuphela bafowethu nami mfowethu uMthule okuyena esihamba naye owami nishini ukuthi hayi ucela ukuthi afake isandla kule nkulumo yalo mdlalo wethu wengoma. Unowasha amanzi ezintabeni kwalobaba. Unowasha amanzi ezintabeni kwalobaba. Ngibingelele kubo bonke abantu abakhona emcimbini. Ngicela ukwedlulisa isibongo okukhulu emakhosini abekhona emcimbini. Okwenzeke namhlanje ngicela kuphinde kwenzeke futhi uthi ubaba uMzobe ubaba uDipho uMzobe waseMbongolwane uthi cha ubani uthi ucela ukuthi le competition iphinde iqhubeke ekupheleni kwale nyanga kuyingoma ezobisa emazobeni ekupheleni kwale nyanga ezoqala futhi amabhosa asazoloke eyitikile nje competition siyabonga kakhulu. Kulungile sibonga kakhulu mfowethu siyabahambisela abaseNkandla nabasoloni siyahamba njengamanje sithanda ushikishi zangoma from Escross.
Jogo, vamos lá, isso que está ganhando. Ai, Yo.
Get